isikhathi sami sekuphumelela. Isikhathi sami sebenadingo. Isikhathi sami sekuphumelela. Isikhathi sami sebenadingo. Lesi isikhathi sami sekuphumelela. Awudinga imali ngifuna kubabhekela edladleni. Ngisathi shwi buya sengiphethe 3 thathe yonke i-attention. Bhekene ne-ghosting nokumele ibhasi station. Ngifuna kuyohlala esentini ngilale nga-4 wena motori nga-war. Thine siphusha kaso ngithi ngidinga imali ngifuna kubabhekela edladleni. Ngisathi shwi buya sengiphethe 3 thathe yonke i-attention. Bhekene ne-ghosting nokumele ibhasi station. Ngifuna kuyohlala esentini ngilale nga-4 wena motori nga-war. Thine siphusha kaso Isikhathi sami